Lezigezi indaba ze-1KZNTV fundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazike ihamba phambili osukwini namhlanje. Umagashule uthi uzosebenzisana ne-Mk.Indida Kubulawa Owesimame esikhaleni kanti kuvelile osola ngokubulala isishoshovu somphakathi. Owabeke engunobhala jikelele we-ANC kuzolonke Umagashule uhambeleke eMgungundlovu lapho beqhuba umkhankaso weqembu lakhe elibizwa nge-African Congress for Transformation. Umagashule uthi uzoveza inhloso okusebenzisana nelinye iqembu lepolitiki elisha umkhonto wesizwe esekelwa kakhulu wabe ngumengameli wezwe kulelo Jacob Zuma. Umagashule usungele leli qembu ngemumva nje kokufushana kokuxoxa kwakhe eqenjini le-ANC. Wamngelwe ngenhloko uMk'Indida umengameli weqembu le-African Congress for Transformation kafushane i-ACT Umagashule njengoba ehambele irenki yamatekisi. Ngizizwa ngimnandi uma sihambele uMagashule le renki. Mengabe sithembisa zonke izinto sizamvotela. Sekhathele ukuvota. Kade ngangivota ngivotela ANC. Ngizakutshela lutho kuseuzoma khona uzoma. Ngavota kwasazabora post ngiyavota ngithola ilutho ngawona nayindlu kwabike council endami. Umagashule uthi ukulesifundazwe ukuzokhankasa aphinde achaze ukusebenza kwabo neqembu le-MK. We are going to work with umkhonto wesizwe. We are a distinct African party. There is umkhonto wesizwe and we have been engaging with umkhonto wesizwe. We have been engaging with other progressive radical black parties to make sure that come 2024 South Africa change for the better. Sifuna umnotho wethu, sifuna abantwana bethu baye esikoleni baye e-university, sifuna ukuphelisa i-load shedding, sifuna ukuphelisa i-water shedding, sifuna ukuphelisa i-unemployment, sifuna ukwenza sure i-privatization ayenzekala. Uthi sinzima isimo manje. Abantu bethu bahluphekile kakhulu. After 30 years of freedom, President Mandela, Mbeki, Zuma, things were better. Now things are worse. And the black middle class is gone. Black business is gone. Black entrepreneurs is gone. Our students are hopeless because NSFAS is so disorganized. They don't pay for their fees. They owe universities. They can't be registered. Our people have lost hope, but we are here to say to South Africans and KZN people, hey, lingalahli themba. We are there as African Congress for Transformation. Umagashule uthi basebenza umengameli asebephumile esihlalweni. The ANC even now, they can't talk about the last term 2017 until 2017 December until now. They talk about 1994 until now. It means they recognize that Mandela worked, Mbeki worked, Zuma worked. There was no 9 years, wasted 9 years. Zuma was one of the best presidents because during Zuma, our people, black people had money. Black people our children went to universities. Free quality education we promised in the manifesto of 1994. President Zuma started implementing it. Kanti uthi bazolwina ukhetho. We are going to win elections. Very confident. There's no going to be any rigging of elections. Our eyes are going to be open because we know. I've been part of the ANC. We know what's going to happen. Umagashule uqhube wathi kunezinto ongazidaluli noma kuthiwani. There are certain things you don't talk about even if you are angry. You don't talk about even if you leave the ANC. There are certain things you don't talk about. You maintain your integrity and credibility. And that's what I'm doing. That's why even when Mbalola says this and that, I just keep quiet and I watch him. What do I lose? Nothing. And that's what people must see the difference between us and the ANC. Izindabeni ze-1KZNTV ngu-Mk.Indida Semgungundlovu. Amaphoyisa ke sesikhaleni enyakatho nelikaMthani yaphenya ke icala lokubulala ngenhloso kulandela ukuthi ke ngolwesithathu ukutholakala kesidumbu somuntu wesifazane sidindilizile ngakwamasheshe endaya esikhaleni uma ke ubheke ulwandle ke lakhona esikhaleni lona ke wesifazane ulinganiselwa ke eminyakeni ngama-33 ubudala kanti ke ube namanxeba okudutshula amahlandla amahlanu emzimbeni.
Uhlonzeke ngokuthi ungokaMandisa Zulu umzimba wesifazane otholakale ubulewe ngokudutshula izikhawu eziningana endaweni yakwaNgamashesha kwaNdaya eSikhaleni. Lo mzimba utholakale ngoLesithathu utholakale ngomfana olusiza inkomo nowabeke sebikela amaphoyisa. Ngemuva kokumzukuzuku lo mzimba ungaziwa ukuthi ungokabani namhlanje ke ugcine uqhamukile umndeni wakhe nokuyiwona olela amaphoyisa ukuthi kuthola ukuthi lona ngumzimba kaMandisa Zulu nobese nyamaleleke engaziwe ekhaya ukuthi uyephi. Okhulumela kamaphoyisa ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo uKapteni Siyanda Shangase usiqinisekisile ke lesi sigameko. NgoLesithathu umhla ka-10 enyangeni kaJanuwari 2024 kutholakale isidumbu somuntu wesifazane endaweni yakwaMashesha la eSikhaweni. Kubeke sekubikwa ke emaphoyiseni and then amaphoyisa eSikhaweni kabe sevula icala lokubulala ngenhloso elizophenya yibo abaseshi bala eSikhaweni. Amaphoyisa asathungatha ke imkhondo abantu abenze lesi sigameko abesenxusa ukuthi ke abangaba nolwazi bathinta amaphoyisa aseduzane. Singamaphoyisa besifisa nje ukuthi mhlambe sicele emphakathini ukuthi uma kukhona abantu abanolwazi olungasiza uphenyo lamaphoyisa ekuthenini sazi sithole ukuthi lesigameko senzeke kanjani. Beshayele u-08600 10111. Umuntu asike isidingo sokuthi azisho igama lakhe uma sefona, they can remain anonymous but asinike kodwa information engasiza lolu phenyo lolu noma ukanye ayele yena epolice station yaseSikhaweni kubaseshi alibike lolu daba kubaseshi mhlawumbe noma akikhiphe lo information leyo abona ukuthi ingasiza lolu phenyo lolu. Uhlalo wezithuthi zabafundi ngaphansi kwenhlangano yamatekisi Santakho kwisifundo King Cetshwayo Faith Zuma uthi ke bazothathela izinyathelo ezinqala abashayeli abathutha abafundi abazotholakala bephuza amanzi amponjwana. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uZuma uveza ukuthi ke ahamba kahle malungiselelo okuthutha abafundi njengoba kuzovulwa izikole mhla zi-17 kuMasingana. Sekusele izinsuku ezimbalwa ngaphambi kokuba kuvulwe izikole kulonyaka omusha ka-2024 njengoba kulindele ukuthi zivulwe mhla zi-17 kuMasingana. Abanye babazali bayaye babhekane nezinkinga ngezithuthi zabafundi. Ubuholi beSantakho King Cetshwayo ngaphansi kwezithuthi zabafundi buthi abashayeli abazotholakala bephuze amanzi amponjwana bazowukhomba umuzi onotshwala. Siyazama ukuqinisekisa lokho ukuthi bona o-driver baphethe khona lezi ngane zesikole ngokuthi vele baba nesikhathi esiningi behleli besalindile. Kuningi khona ukuthi umuntu angahle abuye ngasendaweni engafanele aye kuyona kube khona mhlambe namazi awasebenzisayo angafanele. Siyazama khona ukuthi uma kwenzekile kwaba khona iphuthe njengalelo umuntu ufanele simmise angakwazi ukuthatha ingane zesikole nemoto iyamiswa ingakwazi ukuthatha ingane zesikole sicinge enye imoto enhlambe sesimene esiright esoyinika yona leyo moto leyo. Lenhlangano yezokuthutha kwabafundi ithi asahamba kahle amalungiselelo okuqinisekisa ukuthi azikho izinkinga zokuthuthwa kwabafundi beyiswa esikoleni. Amalungiselelo ethu esiwalungiselelayo ngoba kuzovulwa nje izikole Monday Msombuluko sizoba nomhlangano kwawo wonke iKing Cetshwayo Scholar Transport sizolungiselela ukuqinisekisa ukuthi wonke umuntu omalumekazi nomalume ophatha abantwana besikole basesikoleni imoto abayisebenzisayo bahambisa ngazo azibe sesimeni esiright eziphephile ezilungisiwe eziclean kanye nabo abanikazi beimoto malume nomalumekazi nabo babe sesiqinisekeleni sifanele ukuthi ngempela bakulungele ukuzoqala umsebenzi njengoba sizovula ngomhla ka-17. Okunye ukuphinde kwaphawuleka ukuthi izimoto ezingamaveni asavumelekile ukuthutha abafundi beya esikoleni njengoba uhulumeni ngakugunyazi lokho. Amabhakhi asavumelekile cha uhulumeni akasawavumile amabhakhi kuthiwa ukuthatha imithwalo. Thina kuthiwa sisebenzise njengoba siyiScholar Transport thina imoto evumelekile kuthina ama7 seat namakhumbi like nje mhlamba iQuantum ilezo moto lezi edingeka kuthina ukuthi kube ilezo moto lezo ezikwazi ukuthi zizokwazi sitholakale nama permit eScholar Transport. Lenhlangano kulendela ukuthi ibe nokukhukhulela ngoqo umhlangano ngosuku lwangomsumluko ngaphambi kokuba kuvulwe izikole. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo esikhaleni.
Uphume ngobuningi umphakathi wasemthwalumo ukuzophikisa isicelo sebhayili sowesilisa osola ngokubulala ilungu lesigungu esilwa nobugebengu kule ndawo. uThemba Ndlanzi washawa wagwazwa wabulawa iqulu lesigebengu nyakenye ezazibalaleke uyendle nethimba lakhe ababehlola nalo ke isimo kulomphakathi. Ilungu lesigungu esilwa nobugebengu emthwalumo esithi ke ngabe bakwazi ukuzivezekela ukuba kamaphoyisa awazanga baphuca isibhamu zabo ababesebenza beziphethe ukuqapha kulomphakathi. Ububhekisha ngaphandle kwenkantolo kaMantshi yaseMzumbe, umphakathi, amalungu esigungu esilwa nobugebengu kanye nabenhlangano iWomen of Umthwalume bephikisana nesicelo sebhayili sowesilisa osola ngokubulala ilungu lesigungu esilwa nobugebengu kule ndawo. uThemba Ndlanzi washaywa, wagwazwa, wabulawa iqulu lezigebengu nyakenye. Bathi sihamba njengabantu abasiza umphakathi savukelwa nje abantu endleleni. Bathe mebevuka labantu ngaphandle kwesizathu babuya bonke bazoshaya kwabiza ukuthi asizame indlela ukuthi sibabalekele ukuze bangasilimazi. Kodwa kwafika ekuthinini baze bakwazi ukuthi basinqobe ngesimanga ukuthi baningi kakhulu bona ngoba bengafuni silwisane nobugebengu endaweni. Iyona lento enza ukuthi ke kuze kushona umfowethu uNdlanzi. Ube strong kakhulu ekulweleni umphakathi. Lokho kusikhathaze kakhulu ukuthi agcine sesala lapha ngoba ngangikhona nami umunye oyisulo washayeka. Uthi amaphoyisa abanqinda amandla ngesikhathi bebaphuca izibhamu zabo ezisemthethweni. Nangokuba kuze kushona umfowethu saphuceka izibhamu zethu lapha zathatha amaphoyisa engicabanga ukuthi uba mhlambe ayingayithathile kwangeze kufinyelele ekuthinini thina kuze kwenzeke le nto eyenzeka lapha kuze kube namanje asiyeze siyithole anizike emthethweni isizathu asazi izibhamu zethu azibulalanga umuntu kodwa zazi kuthina njengabantu abavikela umphakathi kodwa abasithatha nithini nawo asike siyithole futhi asike siyithole ireport ilokho kusikhathaza kakhulu njengamalungu. Ube senxusa umphakathi ukuthi ubeseke ngomsebenzi wabo ukubavikela. Ngeke isimo esibhekene naso ngiyacela ukuthi umphakathi angubone ngize ngiubonisise kakhulu usupporta ngoba thina njoba sihamba ebusuku thina singalali silwela unulele awukhombisa intshisekelo nathi ukuba nathi ungagcini ngokukhuluma ngomlomo ngoba isimo esesiphansi kwaso manje asimnandi thina sisilalo benyoni silwela umphakathi uba mhlambe besingalwela umphakathi ngaba kunje nawe kawutshengise nawe ukuthi unathi ngoba mangibuka bonke labantu abalanga emuva kwami badala kakhulu labantu kodwa abalali balola umphakathi nawo awusukume. Ukhulumela iWomen of Umthwalume uthi bafisa umsolo abhadle ngaphakathi ejele ngesenzo sakhe. Zothi no bhayili kumuntu owabulala ubaba uNdlanzi embulala ngesihluku angazi ukuthi ubulawa kanjani umuntu evikela umphakathi okusho ukuthi lo muntu against abantu abavikela umphakathi njenge Women of Umthwalume ke sizoseka iforum namhlanje ukuthi enena lizizwe liphephile nalo liqinile simbokodo simile nalo. Icala libe selihlehlela umhlazi 5 kwezokuthwasa. Umsolo uzoqhubeka nokubhadla ngaphakathi ejele. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele kwezindaba ze1KZNTV ngisenkantolo eMzumbe. Asike siye itolo sibuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1KZNTV nazi okuyizona ehamba phambili. Umagashule uthi uzosebenzisana neMk.Indida Kubulawa wesifazane esikhaleni kanti kuvelile osola ngokubulala isishoshovu somphakathi. Iqembu umkhonto wesizwe phakathi eThekwini uthi ke walandela yonke imigudu efanele ngaphambi kokwenza ke umkhankaso wabo womjikelezo wezimoto phecelezi imotorcade okwakuhlose ngawe kokuzethula kubahlali bakwaMashu. Leli qembu lisho kanje kulandela istatement seqembu Action SA ebelikhala ngokubonakala kwezimoto zamaphoyisa kaMasipala iTheku sihamba ndawonye ke nezamalungu aleli qembu kumkhankaso wakwaMashu. Estatementeni esikhishwe iqembu Action SA kuleli sonto saveza ukuthi sebebhalele umphathi kaMasipala iTheku ukuze abachazile ngokubonakala kwezimoto zamaphoyisa kaMasipala kumkhankaso weqembu MK Party. Siyaqonda ukuthi uMasipala unomsebenzi wokuthi ucontrol itraffic traffic njengamaphoyisa kaMasipala umsebenzi wabo lokho kodwa kwi-history yepolitiki uma iqembu zepolitiki lenza umkhankaso walo lenza imotorcade asikaze sikubone uMetropolis kube wona ohamba phambili kwi-program yepolitiki enjengale yemotorcade. Kusimangazileke ukuthi sibone kuma-video nokuthi sizwe ngabantu ababone kwaMashu ukuthi kubonakala imoto zaMetropolis
zikuyizona ehola i-motorcade okuyi-political program ye-MK. Now lokho kukhombisa ukuthi ukusebenziswa kwey'nsiza kahulumeni kuyaqhubeka eThekwini. Lisiphendula leli qembu lithi lalandela yonke imigudu efanele ngaphambi kokuthi lenze i-motorcade eyayikwamasho ngempelasonto eyedlule. I think it eyenziwa i-action ingabazi lutho ngocampaign. That is why begijima emkhandlweni bethi we were abusing into zakamasipala. Ukuze-ke i-motorcade ibe khona ukuze kube khona amaphoyisa kuyona i-motorcade, it's because we will be using public roads and amaphoyisa kumele abe khona to ensure ukuthi i-traffic when it is disturbed kuyabonakala ukuthi amaphoyisa they were there to control i-traffic kungagcini kube khona iy'nkinga ezingaba khona. That's all there was ukuthi amaphoyisa abe khona. They were accompanying because an application was made and it's a campaigning and mobilization for election. Kumele ngabe bayi-understand nabo ukuthi maybe nawo amandla benga-apply njengathi sonke bathole le nto leyo nawo benze i-motorcade to publicize their campaign. Kanti lo mkhankaso wezimoto ubungaqala ukwenzeka kamasho njengoba usuke wenzekile nakwamanye amalokishi okubala nakoMlazi kanjalo nakoHammersdale kanti maduze uzoba seStenga. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Izigameko zomuka kwezimoto edamini Henley eMgungundlovu sekuphoqa ukuthi kumasipala uMsunduzi uvale indawo yokuwela engekho emthethweni. Lokhu kuvezwe yiMeya kumasipala uMzimkhulu Tsebola wathi ke abantu kumele basebenzise indlela ephephile. Umphakathi ke bewusebenzisa le ndawo ukunqamula uphumele ngaphesheya yize ke ngaphephile njengamanje amanzi makhulu kakhulu kuyingozi ukuhamba khona. Utsebola ukuthi ke ukwakhiwa kwebloho elisha kuzophothula amaduze. Imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Tsebola uthi isimningi imphefumulo elahlekile ngenxa yedamu laseHenley ingakho bekubalekile ukuthi livalwe. Sebebaningi kakhulu manje abantu abashonile laphana kuleli bridge laseHenley. Kufanele somewhere kufike la kuphela khona. Kufanele ukuthi kufike la sivumelana khona ukuthi kwanele and ke bekumele sithathe isinqumo sokuthi siyalivala ibridge ukusave impilo zabantu. Uthi ukwakhiwa kwebloho kulindeleke ukuba kuphothulwe emaduze. Akukazukuba yibridge mhlawumbe abantu akade bengalindele elikhulu ekuzophambana imoto kulona noma yiBailey bridge le anakodwa indlela esicabanga ukuthi iphephile yokuxhumanisa le amphakathi embili nokwenza ukuthi ke kube lula ukuhamba lapha. Si-anticipate ukuthi ngaphandle mangaba khona okuthile lizobe seliphelile ngo-March 2024. Uthebola ukuvezile ukuthi leya ndawo yayingakhelwe ukuba kuhambe umphakathi. Bekuvele ingelona ibridge but bekuyindlela futhi elula yabantu abasevisa idamu ukuthi bakwazi ukusuka kule side kuya kwelinye side. Umphakathi wakithi-ke wona wasuzibonela indlela yokuwela. Imbiko iveza ukuthi owesilisa obethungathwa kuleli damu utholakele kanti umndeni unxuse ukuba unikezwe isikhathi ungakhulumi nabezindaba. Ezindabeni ze1KZNTV Ayanda Dube kuseHenley Dam eMgungundlovu. Ukhathazekile kumndeni wakaMhlonge eMadlanzini Richards Bay wadlelwa yindlu ngendodana yabo ngendlela ke angibangayiqondi. Umnikazi wendlu wedlule emhlabeni ngo2005 wabeke ehlala endaweni yase Hillview empangeni nokuyilapho ke ashiya khona indlu lomndeni. Uthi ke wathi uma usuyongena kulendlu wathola ukuthi ke usunabanikazi ongazi ukuthi ke bafike kanjani nokuze kube yinamuhla ke singakatholakala isixazululo. Owesifazane osekhulile waseMadlanzini Richards Bay uMary Mhlongo uthi ke sekwaze kwaguga isicathule ehambela udaba lokudliwa kwendlu endodana yakhe eyashona ngonyaka 2005. Athi ke bayithola isidayisiwe lendlu bengazi ukuthi idayiswe kanjani. Kanti ke kumanje akasavumelekile nokubeka unyawo kulendlu. Wathi mayeshona enayo unkosikazi unina walezi ngane wayena washona ngo2004. Ngo2005 wawudayisa umeli kaAbsa wathi unesikweleti. Kanti udayisa nje khona ngase nhlangane nabo laba banxhumanisa nomaster. Wathi maku umaster wanika ama-forms ukuthi ngagcwalisa lama-forms ahamba aya ePitoli
eAbsa kwathiwa mawufex uAbsa yathi ngo2010 yabuka impendulo lencwadi ukuthi umusi ngokamufi manje umusi kawusekho usuhlala umuntu njengamanje nje mina kayisekho indlela ukuthi ngenikwe ngaphandle kommeli. Umama uMhlongo uthi usecela nokulekelelwa ngenkece yokukhokhela abameli ukuze izokwazi ukuthola indlu yabazukulu bakhe akholelwa ukuthi yadliwa ngobuqili. Njengamanje ummeli usemphendukela ukuthi angimnika u30,000 uzowunika laba bameli abazokwenza ijaji. Ngakho ke ngithi mina kangina unganitholela usizo lokuthi le mali ngimnike ngimbona ukuthi wenze njani ngoba phela mina ngisenkingeni manje umusi wezingane udayisiwe ungenasikweletu. Manje ngicela usizo lapho ngoba nani incwadi niyithola ukuthi umusi ngokamufi. Kanti ke isazi imithetho umpumelelo zikalala uthi ke lo mndeni mawungaxwayi uma abameli befuna imali udaba bengakaqala ukulisebenza njengoba leyo iyona nqubo yanoma imuphi ummeli. Uthi ke lokhu kusuke kuyindlela yokugwema izinkinga uma sekwenzeka kungasakhokhelwana ngendlela. Asikhumbule ukuthi sine deeds office ezinze lapha ePietermaritzburg singacishe sibiza njengo Home Affairs wezindlu la ukwazi ukubona khona ukuthi indlu bani oyi-owner yakhona noma umnikazi wayo kuphinde futhi ube nerecord ukuthi kade kubani umnikazi wayo ngaphambilini so uzofika check ukuthi cha kade kuyindlu kaBhoti yadayiswa yanikezwe sibanibani yike sibiza legama elibiza lona manje but information enzobe ibe ifuna kakhulu le yokuthola ukuthi ngesikhathi indlu kuthiwa iya transfer ubani umuntu wasayina bathini bonke ama record ukuthi indlu idayisa ngendlela eright noma ngomgunyathi bazobe sebeyawathola bangakhohlwa futhi ukuthintana nebank khona ibank elizokwazi ukuthi libanikeze information ukuze bakwazi ukuthola ukuthi kwenzeka yonke le process nje yenzeke kanjani. Kungenzeka ukuthi ummeli kade efuna le mali kade ifunela ukuthi enze yonke lo umsebenzi kodwa ukuze babone ukuthi izinto zihamba ngohlelo yina abameli bavumelekile ukuthi bacele deposit basuke bethi ngicela ukukunikeza into ekuthiwa iproforma engacishe ifana nequotation ezokukhombisa ukuthi kahle kahle ngizokubiza kangakanani lolu daba noma kule methe ngikwenzela yona. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngesemandlanzini. Siphinde futhi sikhokha umoya seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukelo sabukele zona-ke indaba ze1KZNTV nazi obekuyizona beyihamba phambili namhlanje. Umagashule uthi uzosebenzisana neMk.Indida Kubulawa wesifazane esikhaleni kanti kuvelile osola ngokubulala isishoshovu somphakathi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Rand lakuleli lu-18.61 emaqhathaniswa nedola laseMelika libu-20.42 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe libu-23.75 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona-ke $2,035.73 ounce. Oil ongahluziwe wona $77.41 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Iqembu lezinyoni ezibomvu ngenkani Morocco Swallows kalinanazanga-ke kepha-ke livele lazendlala lawa avuma wonke amacala elibekwe wona yikomiti eliqondisa ubugwegwe kwi-Premier Soccer League. Leli qembu-ke alizange lilibhade emidlalweni ye-DStv Premiership okwakumele-ke liwudlale neMamelodi Sundowns ngomhla zi-27 kuZibandlela. Kanjalo-ke nongomhla zi-30 kuye uZibandlela nyakene okwakumele-ke liwudlale neLamontville Golden Arrows. Laveza ukuthi-ke lokhu kungenxa ungaboni ngasolinye phakathi kwabaphathi beqembu nabadlali ngodaba lomholo. Leli qembu-ke libe selithola isigwebo sokuphuca amaphuzu kuyona yomibili-ke imidlalo engafikanga kuyona ngenyanga edlule. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka.
mbukeli-ke ziyagoqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe-ke sohlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo impela sonto emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.